Another exciting moment. Welcome to Engaging Life, where life matters. Sibonile sonke babukeli beMoza Music Engaging Life, whereby umholi abonga and then abanye abaholi which were here to celebrate this commemoration yomholi appreciate abazalwane. All the speeches of the day sizwile. All I can say it's uNkulunkulu umholi akusize uhambe ngalawo mandla and futhi ube namandla amakhulu ukudlula la. Now listen, there's more to come. Don't forget, like, subscribe, more Zion Music, still more to come. Nomholi uzosho asho na ukuthi le event benjani for yena and memorable times, whatever le azofika engqondweni yakhe nokubonga nje isizwe sikaNkulunkulu and the congregation at large. Bishop Baba, siyabonga mholi, leadership. sawubona umsebenzi uhambe kahle. The speakers of the day bamkhulumela uNkulunkulu. Now the message which we convey to a congregation, highlights of today's event. Highlights from my view and from inhliziyo yami, bazalwane nonke highlights ami ukuthi abazalwane ba-attend ngalendlela, abazalwane bamukele izipho ezivela othandweni, ekuzikhandleni kwami, ekuyikhandleni, ekubongeni ukuyikhandla kwabo through izimo ezisihlasele nesidlule kuzo, nakho konke highlights nje la ukuthi ngibonga abazane bonke abazile ukuzongisiza to convey the message to abazane basensimini, kanye-ke nabazalwane bonke abakhulu egameni likaJesu abangikhulekelayo, abangipha amazwi kuma-socials akhuthazayo njalo. Yilokho bazalwane ngiyabonga, anginawo futhi amazwi amaningi. Ngibonga nje abafethu be-Engaging Life noma ngasabingelelanga ngenxa nje yokuthi usathane ungibambile manje emzimbeni. Ngiyacela abazalwane ukuthi uNkulunkulu akanibusise be-Engaging Life. Ngicela nje ukuyobuyisa amandla. Siyabonga.